Siyanibingelela nonke babukeli nabalaleli egameni lenkosi uJesu Kristu. Kulo ibandla likaNkulunkulu makube kini umusa nokuthula okuvela kuNkulunkulu uBaba wethu nasenkosini uJesu Kristu owazinikela ngenxa yethu ukuze asophule kulelizwe elimbi lamanje ngokwentando kaNkulunkulu uBaba wethu. Makube kuye udumo kuze kube phakade. Amen. Izwi lenkosi uJesu Kristu leli olalele njengamanje. Izwi lenkosi uJesu Kristu lapho sishumayela khona sifundise siphinde sihlolisise imibhalo engcwele ngokwentando kaNkulunkulu kwindodana yakhe uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Sizocela kubo bonke abantu abalalele njengamanje ukuthi sonke sibe namaBhayibheli ukuze sonke sizofunda kanye sibe nokuqonda imibhalo engcwele njengoba sishunyayezwa nanjengoba sifundiswa ukufinyelela eqinisweni elindlela neqiniso nokuphila izwi lenkosi uJesu Kristu. Kulabo abalalele emva kokulalela abafuna ukubhaphathizwa egameni lika Jesu Kristu nalabo abanemibuzo mayelana neBhayibheli nalabo abanesambulo ufakazi uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi esekunikezile ufakazi ukuba uthule kuzo zonke izindlebe eziyimisele ukuzwa ebungcweleni naseqinisweni ngobufakazi bakho ukuba niphumane nathi kule mniningwane esoyishiya njengamanje. Ngizoqala nge-email address ethi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com noma i-WhatsApp number noma i-cellphone number la ungakwazi khona ukuphumana nathi ubuze yonke imibuzo nokuthumela ubufakazi nokuxhumana nathi ethi 066 566 9245 066 566 9245. Izintshumayelo zonke nezimfundiso zonke ziyatholakala ku-YouTube lapho ungahlala khona phansi uphethe iBhayibheli lakho ulalelisise lokhu umoya ongcwele akushoyo emabandleni kaKristu Jesu oyinkosi nomsindisi. Ku-YouTube yes, ku-YouTube uzosearcha uthi izwi lenkosi.uJesukristu izwi lenkosi.uJesukristu. Ungakhohlwa ukusubscribe, ungakhohlwa futhi nokupressa i-notification button ukuze ngaso sonke isikhathi uzoyithola izimfundiso eziphilileyo ezisiholela eqinisweni. Ungakhohlwa nokusharisha ilink nezihlobo zakho, ikakhulukazi bonke labo ohlanganyela nabo ngaso sonke isikhathi. Manihlanganyela nithi niyamdumisa uNkulunkulu ngomoya nangeqiniso, nifakazelana ukuthi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi empilweni zenu, kuze wonke umuntu ahlolisise imfundiso asuke eyifundisa nasuke eyishunyayeza ukube ngabe iyafakazelwa yini imibhalo engcwele. Njengakho konke esishunyayezwa khona sifundiswa khona ufakazelwa umoya ongcwele emabandleni kaKristu Jesu. Izwi lenkosi uJesu Kristu. Ake sigobise amakhanda, sivala amehlo, sibonge uBaba wethu osezulwini. Baba wethu osezulwini, malingcweliswe igama lakho, umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhlanje isinkwa sethu semihla ngemihla. Usithethelele amacala ethu njengoba nathi sibathethelela abasonayo. Ungasingenise ekulungweni kodwa usindise kokubi, ngokuba umbuso ungowakho namandla nobukhosi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi. Amen. Siyanibingelela bazalwane, yamkelana umfowethu uMhlengizondi ozobe sihola ngokwemfihlakalo yemibhalo umoya ongcwele ekhazimulisa inkosi yamakhosi, yena oyisibani sezwe ofikile ukuba sihambe samkele ukukhanya. Sheshisani nithatha amaBhayibheli enu, siyaxolisa ngomsindo esiqale ngawo. Amen. Siyanibingelela bazalwane egameni lenkosi uJesu Kristu umnini mandla onke, inkosi yokuphila. Silokhu sithule bona ubufakazi ngalo iBhayibheli ukuthi munye uNkulunkulu, yinye inkolo, munye umbhaphathiso egameni likaJesu Kristu umnini mandla onke, inkosi yenkazimulo. Siyambonga uNkulunkulu ngethuba asipha lona njengamanje ukuthi sikwazi ukuma ngamandla akhe nangomusa wakhe sithule ubufakazi ngalokho uNkulunkulu asenzela khona nasenzele khona ezimpilweni zethu. Akukho ukumbonga okungadlula ukuthi sithobeke ngaphansi kwesandla sakhe, sikhothame kuye, simkhonze, simdumise, sikhuleke
ngokuzithoba nangokuzinikela ngemphefumulo yethu ukuba yena uphelele konke akwenzile ukwenze ngamandla akhe yena ongabonwayo kepha wenza konke kwabonakala. Uthi akekho umuntu oseke wabonayo yena waphila. Lithi iBhayibheli uMoses wakhuluma ubuso nobuso noNkulunkulu kepha akabonanga ubuso bukaNkulunkulu. Okusho ukuthi wayekhuluma izwi nezwi noNkulunkulu, wayekwazi ukukhuluma noNkulunkulu, akwazi ukuphendula uNkulunkulu kuphela kuMoses kwenzeka lokho. Kanjalo-ke kuJesu-ke uNkulunkulu wayekhuluma nabafundi bakhe-ke ekuyindodana-ke seke emhlabeni uqobo lwakhe-ke manje sebonakala ngesimo somuntu. So uNkulunkulu okuyena osiphile inkonzo yokubuyisana ngendodana yakhe uJesu Kristu, yona yodwa ayithumele emhlabeni ukuba izobuyisa thina isindise kule mpilo esiphilayo. Njengamanje sinoqonda konke lokhu uNkulunkulu akukhulumile ngencwadi yakhe engcwele ngenxa yokuthi uma ethi mfuneni noma mfuneni manje esanokutholakala, methi uJesu hlolani imibhalo. Imbhala kusho ukuthi uzovela uhambe ufuna izincwadi, ufunda incwadi mhlambe nga-1 nga-1, uqale mhlambe ku-Revelation, ufunde incwadi yase-Efesu, ufunde yase-Korinte, ufunde incwadi yase-Roma, mase uyahamba kwiGenesis kwincwadi yamakhosi umixe izincwadi mase uthi uhlolile imbhalo. No. Funeka ulifunde iBhayibheli uqale kuGenesis, uthi mase uqedile kwincwadi yeRevelation uphinde ubuye futhi uqale phansi. Nalesikhathi ukhuluma ngezinto zikaNkulunkulu nabantu abazi izinto zikaNkulunkulu khona ukwambuleleka ukuba umuntu ongenakho ukuqonda akakwazi ukukhuluma ngezinto zikaNkulunkulu, ukuthi ukhuluma naye ngento ekhona eBhayibhelini athi angaze ngihlangane naloyo, kepha ukhuluma ngoNkulunkulu. Bese ithi indaba awukwazi ukuthi ungaxoxa ngesiphetho sendaba ungasazi isiqalo sendaba. Awukwazi ukuthi ungaxoxa ngendaba ungasazi isiqalo sayo, ngokuba kuningi ozokugeja bese ukhulume izinto ozicabangayo. Noma ekubuza umuntu, yazi khona into ezakalayo kubazalwane abaningi, mebebuza imibuzo njalo ngihlezi ngihamba ngiyokwenza i-reference eBhayibhelini, ngiyothatha iverse noma incwadi ngifake ngichaze ukuba ukuphila kwethu akuhlukile nokwabantu bakudala, ngokuba amaphutha esiwenzayo ayefana kuNkulunkulu. So izenzo esizenzayo eziphambene nentando kaNkulunkulu zikhona eBhayibhelini. So lokho umele ukuqonda ngenxa yokuthi wena sohambile njengokuba uNkulunkulu uhlola imibhalo uyifunda. Nanokuthi okuhle okwenziwa abantu abahambisana noNkulunkulu kukhona ukuqonda ngokuba kuveziwe ngokweBhayibheli ukuthi abahamba noNkulunkulu bahamba kanjani. So kunalokho ukuthi kunemibuzo abantu abazijeje ayiphenduleki. Ayo nalokho ukuthi yabona-ke sengimbambile. Kusho ukuthina noma kukuphi ukusho eBhayibhelini umkhombise. Akafuni ukuvuma ukuthi iBhayibheli right, yazi ukuleke ecabanga enye into ukuthi yini konye engizoyifuna khona ngizophinde ngibuze, ngoba egcineni into alwa nayo ufuna ukuphica nokuthi approve ukuthi la eBhayibhelini khona izinto ezingekho noma khona into eshodayo noma khona into ephambene. So mawuza ngaleyo ngqondo uNkulunkulu kuyena uthi ngeke uzuthole lutho ngoba uyangabaza. Ingakho wathi uJawobe uma kukhona umuntu kunini ofuna ukuhlakanipha makeze kuNkulunkulu oza kumnika ngangabazi. Kepha umuntu mengabaza uthi ngeke azathole lutho, ukuba umuntu onjalo ufana namagagasi olwandle lawa apheshulwa umoya akakwazi ukuma ndawonye. So mina ngimi ndawonye kulesisekelo sezwi. Isizathu sokuthi ngisho lento ingokuba abantu abaningi bathi bafuna ukukholwa kepha abezi ngokufuna izinto ezobenza bakholwe. Bafuna izinto abazoziphikisa bagcine belahlekelwa ukuhlakanipha. iBhayibheli liyincwadi yokuhlakanipha nokuhlakana. Ayikho incwadi emhlabeni ehlakaniphile ngokwemibhalo edlula iBhayibheli. Ayikho. Angazi ukuthi ngathi mhlawumbe ngayichaza kanjani mengimemeza mhlawumbe ngazi ukuthi angiphelele but ngizizwe ayikho incwadi. Because ngiyaemphasize nje ayikho incwadi engathi idlula le ncwadi ngamazwi nangemibhalo yokuhlakanipha.
naneqiniso ayikho. Ngisabathe ngiyacabanga akhona oyedwa. Bonke babebhala imicabango yabo, le ncwadi imicabango kaNkulunkulu nezindlela zakhe namazwi akhe. So kunalento le abayithi uSunday school, nalento le yokuthi abantu bavumisa abantu izono, lento le iyadingidwa baze baye kule ncwadi yaJoshua, ngisho usahluko 7 lapho khona uNkulunkulu uJoshua ezothuma abantu baye Ai. Bemele baye Ai, kutholakala ukuthi khona omunye kubona owantshontsha into eqalekisiwe ngesikhathi belwa. So lezo zinto abazintshontsha babeshaya iJericho basebemva kwaloko basemele baye Ai. Manje omunye wathatha izinto wazifihla, ngisho usahluko 7 mengaphosiswa yayithola. Ya, ngifuna ke ungivezele lapho khona uJoshua uthi ke abahamba abantu bayohlola izwe. Babuye abantu bazosho ukuthi hayi bancane abantu abalaphayana, asidinga abantu abaningi, sidinga abantu abambalwa abangahamba bayona nalesa sizwe. Bese kuba kanjalo uNkulunkulu azithulele ngoba uyazi ukuthi khona into errong la, akekho usavuma izono zakhe. Ngalento futhi ngifeza lento yokuthi ngokaNkulunkulu uma kukhona umuntu ofihla into phakathi kwabantu bakaNkulunkulu, leyo nto ayilimazi lo muntu kuphela, but ilimaza ibandla lonke. Do you understand ukuthi umuntu oyedwa ushontshile wafisa into wayithatha wayifihla? Khona lento le engizoyenza futhi bomfanekiso nalento le. Uma sithi sindisiwe thina sonke siyibandla, kutholakala umuntu oyedwa ohleze bonakala nathi ethi usindisiwe, abe esebonakala ephethe ibhodlela likaBhiya eGruva, aphinde futhi azozibandakanya nathi. Isithombe salokuhlangana kwethu sesonakele ngenxa yalomuntu lo oyedwa owenza izinto zasezweni abuya azozibandakanya nathi. So uma lithi iBhayibheli umuntu onjalo msuseni kunina, ahamba ayonikela kuSathane enze imisebenzi yakhe ukuze bese ikhaya isikhathi sokuthi aphenduke abuye eze esephelele, ngokuba lo muntu unathi, hayi ukuthi lo muntu uyafika, umuntu onathi ngaphakathi uphuma uya ngaphandle uyokwenza loyo nto leyo, aphinde buya zoba nathi. So lo muntu usebandleni vele la kaIsrael. Ngifuna ungizwisise ngoba lento bayiphambanisa. Uhlambalaza akithi lisho ngenxa igama likaNkulunkulu liyahlambalazeka ngenxa yethu thina abantu abathi bamakholwa. So lo muntu usebandleni vele, yayizwa lento leyo. Umuntu osebandleni vele ngaphakathi owonile. So bese behamba kuthiwa bayolo bese beshawa ebaleka, uJoshua uyakhala eNkulunkulu, bayoguqa phambi kwaNkulunkulu nabantu abadala baxhebhula izingubo zabo, bathele ngothule ekhanda bakhala ukuthi uNkulunkulu ngizakuthini manje kuIsrael, bese vele ephenduke balekela izitha zabo. Bazothina abantu bangaphandle bezizwe, bazosiqeda phela nathi ngoba sibabona ukuthi asina uNkulunkulu. Athi uNkulunkulu ukhalelani? Yini iguqela uyikhalela ngoba khona into eqalekisiwe phakathi kwenu. You understand? Khona isenzo esiqalekisiwe. uNkulunkulu ukhipha umyalelo wathi into eqalekisiwe mayingezi phakathi kwabantwana bakhe izobangcolisa. So lo muntu kuseyatholakala ukuthi ke uthothe into eziqalekiswe. uJoshua umsebenzi wakhe ukuthi abize ibandla lonke, ahlukanisa abantu ukuze kusale lo muntu lowo. Lo muntu lowo ke uyayifica lo ncwadi lo bese ehlangene bese ngifuna uzwe angitsho kuzo ngithe mina umuntu okuphi ongaphakathi ebandleni. Akuyena umuntu oshungeziwe wayesenza ethiwa ke uyaphenduka. You understand into engishoyo? Umuntu lo ongaphakathi ebandleni. iBhayibheli lithi vumani izono zenu kwabanye lokwabanye. Akakwazi umuntu ongaphandle afika azovuma izono zakhe engakolazi izwi. Kepha abantu abangaphakathi abenzeka abaqhuzuka endleleni kufanele abuye azosho ukuthi bafowethu ngilimalile la u1 2 no 3. So usengaphakathi useyazi ukuthi ukuthini ukuhlambuluka. So ukuvuma isono sakho kusho ukuphenduka kwinto obukade uyenza.
So ngalendlela ngiveza lento le yokuthi khona abantu abadala abaphatha amaBhayibheli abangaphambi kwami abafundisa izinto eziphambene neBhayibheli ngokwezinkanuko zabo nokungaqondi bese bathi ngoba le ncwadi isho kanje. Le ncwadi ayikhulumanga ukuthi abantu bezizwe, ikhuluma ngomuntu ongaphakathi futhi wavunyiswa ngenkani, wakhonjwa lo muntu lo. Amen. Esebike uthi uJoshua awufundela umshini uJoshua ke. Incwadi uJoshua isahluko 7 verse 26. Yes. uJoshua wasevuka ekseni kakhulu. Wasondeza uIsrayeli Ngifuna ungifundele sengichazile leyo mina ukuthi uhlukanisa abantu. Ngifuna ungifundele le khona esembuza ukuthi wenzeni. Verse 19 uJoshua wayesethi kuAkhani, ndodana yami, ake umnike uJehova uNkulunkulu kaIsrayeli. uJehova uNkulunkulu lo muntu uphuma ngaphansi kwesizwe sikaJuda, isizwe siphakathi lesi ebandleni. Manje ukhuluma naye umuntu ongaphakathi. You understand? Utheni? Ake umnike uJehova uNkulunkulu kaIsrayeli inkazimulo. Yes. Uvume kuye. Uvume kubani? Kuye. Ungitshele okwenzileyo. Ungitshele okwenzileyo. Hayi lo muntu akashunyelizwanga lo muntu. Lo muntu uzaphakathi. Usolile ngaphakathi. Ibandla leli elihamba ngomthetho wokwahlulela ngokwenyama. Asahluleli ngokwenyama manje. Sahlulela isono, umuntu avume izono zakhe kuJesu. Lo muntu lo akathethelelwanga, ngikwazi ukumkhulumela ngithi kwaye ezulwini ngoba nakwazi uvuma izono zakhe ngalesikhathi. No. Angikwazi ngoba wagwetshwa ngakho ukuthi agxotshwe ngamatshe ashiswe ngomthetho. Umusa neqiniso ngokufikiswa angikwazi ukumkhulumela ngelo muntu waye ezulwini ngoba nakwenza lento. Ngabe ngiqamba amanga kuhlaza. Hallelujah. So uma khona umuntu ongasho njalo ngabe uqamba amanga uqambela iBhayibheli amanga. Angikwazi ukukhulumela into iBhayibheli engayishongo. Yes Lord Jesus. Ngoba mina sengiyazicabangela. Imicabango yami eyize lezi. You understand? Manje mevuma uvuma uNkulunkulu into ayenzile uyavunyiswa ngoba usebanjiwe. Ubanjiwe hayi ukuthi uzekuyena ozosivumela. Wena mawushunyayezwa izono zakho. Ushunyayelwa ngento wena osuke ungayinakile, nento wena osuke futhi mhlambe uyenza ungayithandi, uyenza ngongazi. Egcineni bese uthola ulonto yenza i-wrong. Wena bese ke uyavuma ukuthi uJesu right, indlela yaNkulunkulu eliqondile, ucela ukuphenduka kule ndlela zakho ozihambayo. Bese kuhanjwa ngendlela yokuthi wena ubulawe umuntu omdala ngokwenyama ngokufaka ngaphansi kwamanzi uvuzo somusha. Ukamoya. Manje ke la kwangekho ubhabhadiswa la movuma izono zakho uma ukuthi uvunyiswe ubanjiwe. Ngoba wasekhona ubufakazi hayi ukuthi ke uzovunyiswa mhlambe kuthiwa akathethelele no. Ukhona ubufakazi ukuthi naku ubufakazi untshontshe lo muntu untshontshe ungaphakathi ebandleni. Itheni uJoshua? uJoshua wayesethi kuAkhani, ndodana yami, ake umnike uJehova uNkulunkulu kaIsrayeli. Ake uJehova uNkulunkulu kaIsrayeli inkazimulo. Yes. Uvume kuye. Uvume kuye. Ungitshele okwenzileyo. Ngitshele okwenzileyo ungangifihleli. uAkhani waphendula uJoshua wathi, kuyiqiniso. Ngonile kuJehova uNkulunkulu kaIsrayeli. Ngenza ukuthi nokuthi. So lento yenzeka kanye eBhayibhelini. Iyenzeka kanye eBhayibhelini. Akekho umuntu kwincwadi iBhayibheli ngoba ezinye izinto ziyafakazela. Bathi ke ngokweBhayibheli le story lesi siyathola ukuthi khona omunye futhi wayesebenza ngeSabatha bamgcoba ngamatshe. You understand? Sikhuluma ngalesimo salomuntu ovumayo. Khuluma ngabantu abawazi imithetho kepha bawuphulayo. You understand? So lo muntu lo mekuthi mina ngiyona manje angeke ngibhabhadiswe mina. Kepha kuthiwa uma ephenduka isoni singaphandle. Mawona sowazi akusekho mhlatshelo. Kepha mawubona ungazi uthola indlela yokuqonda bese uyaphenduka. Wena ke lapho ke uyaphenduka ngoba ubungazi lutho usuzofunda uzoba umntwana kaNkulunkulu uzoncela ubisi. Umehluko lo. So lo muntu lo uzovuma ngobufakazi bezinto azitshontshile ewazi umthetho. Njengoba evuma nje ewazi umthetho, ayikho incwadi efakazela lento ukuthi bonke abantu abanjiwe bentshontsho esontweni kufuneke benze njengoba lo muntu enzile. Ayikho ukuthi lo muntu lofuneka abizwe, uNkulunkulu uzokhuluma nomfundisi, umfundisi mase ahamba aye kulo muntu lo. Noma umfundisi uzokhala ukuthi why ibandla liphela bese uNkulunkulu afika athi hayi angithi ke lapha yakhona u1 2 no3 uba lwenza ukuthi ayikho lonto le. Thiwa lencwadi le
iphelele. So ngishumayela into ephakathi kule ncwadi le ihlola yonke inhliziyo yomuntu ongaphakathi esontweni ongaphandle esontweni. Lo ngaphandle esontweni uze sevuma izono zakhe ezoguqa kuJesu ngokuba uqonde imbhalo ngesikhathi yambulo. You understand? Lo ngaphakathi esontweni mengishumayela le ncwadi ngiyayiprofetha kahle hle. Ngiprofetha into esenhliziyweni yomuntu ngomuntu ngamunye. Akushumayelanga uJoshua lapha. No. uNkulunkulu weza kuyena ngesikhathi ekhala kuyena. Joshua futhi wayengayena umpriest. Waye umprofeti uJoshua. Yes Lord. Ebambele uMoses. So ngaleyo ndlela ke uma ke uvela ukuthi le ndoda le ithi yavuma ukuthi yonile yenzeni. Uyiqiniso ngonile kuJehova uNkulunkulu kaIsrayeli. Ngenza ukuthi nokuthi ngabona emphangweni ingubo enhle yaseshineyari namashekeli angamakhulu esiliva. Yes. Nesigaxa segolide esinesisindo esingamashekeli angama50. Ngakufisa ngakuthatha bheka. Uthukusiwe emhlabathini phakathi kwetende lami. Yes. Nesiliva liphansi kwakho. Yes. uJoshua wayesethuma izithunywa zagijimela etendeni. Bheka, kwakuthukusiwe etendeni lakhe, isiliva liphansi. Zakukhipha phakathi kwetende, zakuyisa kuJoshua nakubo bonke abantwana bakwaIsrayeli. Bakubeka phambi kukaJehova. uJoshua nabo bonke abakwaIsrayeli benaye. Bamthatha uAkani indodana kaZera. Bathatha uAkani indodana kaZera Nesiliva. Nengubo. Nesigaxa segolide. Namadodakazi akhe. Nezinkabi nemfuyo yakhe. Nezimbongolo zakhe. Nezimvu zakhe. Netende lakhe. Nakho konke anakho. Bakukhupulela esigodini sase-Akori. Bakhambisela esigodini sase-Akori. uJoshua wayesethi usihluphelani na? uJehova uza kukuhlupha namuhla. Nawe uJehova uza kukuhlupha namhlanje. Bonke abantwana bakwaIsrayeli bamkhanda ngamatshe. Bamgcoba ngamatshe bakhani. Baba. Yes Lord. Baba. Bonke abantwana bakwaIsrayeli bamkhanda ngamatshe. Yes. Babashisa. Futhi yonke into ayinayo yashiswa ngomlilo ephambili ngaphansi kwakhe. Njengabo oDothani laba noba noKhora. Nabo bagunya umlilo nemndeni yabo. Isahlulelo sikaNkulunkulu ngabantu ababengezwe. So abantu abangaphakathi la besontweni. So akwazi ukungitshela ukuthi wena lento le ifundiswa uNsibande lento le kuba vele sengizoyibeka ebisobala. Uthatha le ncwadi athi ngokuba kuJoshua ulontuzana uAkani wavuma izono zakhe. Akaze kusho ukuthi akwenziwe kanje. Ayifundisi lonto leBhayibheli. Isigameke senzeka. So manje iBhayibheli beza kuJohane bevuma izono zabo bebhabhadliswa. Akho ukuthi babenza kanje. Babengenzile kanje. No. Abantu ababonile bephendulwa beziswa kuNkulunkulu bevuma izono zabo. So ngaleyo ndlela leyo akukho appointment nomfundisi ekumele yenziwe ukuze wena uzohlala naye uzovuma izono zakho ozenzile. Ungakokholwa uwavuma zonke izono zakho ube nedate. Ayikho lonto leyo okweBhayibheli. Ayifundiswa eBhayibheli. Lento yabanjwa ngqo umuntu phakathi kwabantu. Wavuma phakathi kwabantu. Wena umfundisi eceleni uyovuma izono zakho ngoba izono zakho ungazivuma umakhelwane wakho uma ukhona okwenzile akukhulekise. Asikho ukuthi uzotshela umfundisi kuphela izono zakho. Uma kukhona umuntu omthembayo uyakwazi ukukhuluma naye. So mina uma ufuna ukukhuluma nami asikho ukuthi namhlanje ufuna ukuvuma izono zami bese uma ufuna ukukhuluma nami ungangifonela nje ukuthi nginenkinga kanje usuvuma izono zakho uNkulunkulu. Then bese sikhulekela lokho. Hayi ukuthi senze appointment ukuthi wena fanele ubhabhadise ufanele uqale wenze njengoba kuthiwa wena fanele uvuma izono zakho ngoba le ncwadi yafakaza ayifakazi lonto le ncwadi amanga kuhlaza lapho.
amanga nje akuhlaza lawo. Amen. uJesu wayeshumeza abantu akukho le kuthiwa khona abantu babeza bezovuma izono zakhe menza ama appointment nayo ayikho lo into eyiqala manje leyo yazi efana nani ngiphe yona incwadi yakhe uJoshua lo futhi sahluko 8 ngifuna kusukela ku verse 30 uthi ngibheke sahluko 8 okay ngifuna usiqale from verse 25 ngifuna into engifuna ukuyivala before ufunde khona le ndaba ya Sunday school uSunday school asiwazi ngokweBhayibheli so njengoba ungekho uSunday school ngokweBhayibheli ngifuna uqonde ukuthi uma ungekho uSunday school ngokweBhayibheli into edala ukuthi ke mengithi ke lento le ngifundisa bese ngitshaye ifundisa ubani ngokuba usekwayifundisa ikhona nabantu abaphuma kena bayisho ukuthi uyayifundisa ayikho ngokweBhayibheli so into edala ukuthi ngithi mengishumela bese ngisho nje izobani lento khona nizoyazi ngoba nisazohlangabezana nazo abanye benu abangakokholwa abanye benu abakholwayo ngoba yini alinakho ukuqonda imbhalo umele ukuyiqonda before wenza izinto zikaNkulunkulu kunokwenzeka uhamba ibanga kanti ufundisa abantu into engekho ubona abantu beza kuwena besindiswa kepha into oyifundisayo ayikho ayihambisani neBhayibheli so kunale ngqondo lokuthi hayi bona abantu abangeke baphenduka nje bayamlandela bathi vele kulungile baningi abantu ababelandela abaFarisi baningi abantu ababelandela uba futhi omunye khona indoda levezwa lapha kwincwadi yezenzo ngesikhathi lo mbhemi ummele batshela ukuthi khona indoda kanje yaphendula abantu bayilandela nalowo ndoda leyo umthakathi khona nale ekhulunywayo ngoJesu encwadi kaJohane le khona ekhuluma ngoJesu ukuthi khona indoda kanje elontuza eyadukisa abantu yathatha yahamba nabo basehlala lezo lonto le nakona futhi kwincwadi yezenzo kuyavela kuthiwa uPaul Paul sebezomqulisa kuthiwa besithi ile ndoda kanje haleluya so bakhona abantu vele abaningi vele abaprofeti bamanga niyabazi nabaningi niyabazi njengoba babaningi nje banabalandeli futhi abaningi kuyinto ebhalwe phansi vele ukuthi izokwenzeka leyo you understand ukuthi bambala abazokhethwa bambala abakhethiweyo kepha abaprofeti bamanga bazophuma bakhohlise badukisa abaningi uma kungenzeka nalabo abayingcosana abakhethiweyo bangagcina bekhohlisekile but ngenxa yokuthi izinsuku zebamfishane kuyosindiswa uma abantu bezobekezela kuze kube segcineni you understand ukuthi ivangeli lisifundisa ukuthi sikwazi ukuqaphela izinto zikamoya ukwazi izinto zikamoya mzalwane uma ufuna ukwazi izwi kaNkulunkulu ufuna ukwazi iBhayibheli ukuze ukwazi ukuhlola imimoya ngeke ukwazi ukuhlola imimoya ungalazi iBhayibheli nina nazi ukuthi uNkulunkulu unikoleta izibusiso nemali nemsebenzi kuphela uthi uNkulunkulu ufunana umbuso wakhe eqali nokulunga kwakhe bese kulezi zinto zonke ziyakunezezela so ngaleyo ndlela leyo mina njalo ngidalula amagama ingokuba noma kuthiwa khona umuntu othi mina ngifundisa into engekho angidalule ngegama nginankinga so ngimbiza ngithi mina woza phela asiqala imbhalo nani imbhalo anginankinga mina lokugagula ngibize ngegama ayeke unginyakazise lokuthi futhi wena uyacasuka uyanyanya ukuthi ngishumela kanjani akunginyakazisi ukuba khona into engekho kuwena le efanele ibe khona ukuze upheleliswe ngakho ke bese ikhona loyo nto leyo uthi uJesu abaFarisi nabaSadusi bahlezi esikhalweni sikaMose akasho ukuthi hayi abanye abantu bahlezi esikhalweni sikaMose no haleluya uthi abaFarisi nabaSadusi bahlezi esikhalweni sikaMose kwakunendoda okuthiwa uBajesu eBhayibhelini le ndoda le ibizwa ngegama kuthiwa uBajesu wayekhohlisa abantu abaningi khona indoda ekuthiwa uSimoni eyayisangoma yayikhohlisa ibizwa ngegama asiyenzi lento for udumo siyenza lento ukukutshela iqiniso ukuthi ubani wenza kanje uma ukutshela uneqiniso angasho ukuthi ufuna ukuza la kumina yabo nje wasimile nje sibe ne-meeting phambi kwenu nibuka sihlola imbhalo ukuthi ngabe lento ayifakazayo noma lento ayikhulumayo iyafakazelwa neBhayibheli uma ukuthi bonke labantu engikhuluma ngabo baneqiniso bazoza kumina bafuna bazongivala bazoma namla insalela ikhona hayi ukuthi yalo sifuna ukuhlola imbhalo uJesu asho njalo ngithi so besihlola imbhalo kufanele nani bofakazi balezi zinto ukuthi ngempela ubani othunywe uNkulunkulu
hayi ukuthi khona kumele aziphakamise. Izwi kaNkulunkulu kufanele lilethe kubantu ngendlela uNkulunkulu afuna ngayo, hayi ngendlela esicabanga ngayo nangendlela esizizwa ngayo. Ukuba abaningi bashumela ngendlela abazizwa ngayo bese bayaphuma endleleni, abaningi bashumela ngendlela abacabanga ngayo bese bayaphuma endleleni, abaningi bashumela ngendlela yempakamo. Kanti lento le kaNkulunkulu umsebenzi wakhe lo kufanele siwenze ngokucophelela, futhi inhlezi ngibatshela abantu abaningi mawukwazi ukushumayela ungathunyiwe. Ngoba lezi zinto ngeke uze ucabange uzicophelele, uzoshumayela ngokuzikhukhumeza ukuthi ufuna abantu bakubone ukuthi unolwazi olungakanani. Bese ungasasebenzi lolo lwazi bese ulibhanqa nolwakho, kanti wena bekufanele uhlale kuzinto uNkulunkulu akukhombisa zona. So ngibuyeke ngize la kule ndaba ya Sunday school. USunday school awukho eBhayibhelini, futhi mina uSunday school angisoze ngaba nawo. Uma kuzoba khona ipractice yekhwaya kuyacula kuyapractice. Akho Sunday school, akho umuntu wesifazane uzofundisa noma ngabe izingane ezincane esontweni ukuthi uSunday school. Akekho umuntu wesifazane uyafundisa ingane zamantombazane zodwa njengoba lisho, uzokwenza njengoba lisho izwi. Ukuthi umsebenzi womuntu wesifazane ukufundisa odadewethu abancane ukuthi bathande amadoda abo nezingane zabo, baphathe kahle imizi yabo. Umsebenzi kaMama lo. Lalela, izwi kaNkulunkulu umthetho wasendlini kaNkulunkulu. So emthethweni wasendlini kaNkulunkulu kunomthetho omile ongashintshi, ongeke uzushintshwe wena, ungeke uzushintshwe mina. Uma lithi iBhayibheli ngimvumele wesifazane ukuba abuse kowesilisa noma afundise, akavumelekile umuntu wesifazane ukuzoba phakathi kwebandla akhulume, akavumelekile ukuthi azoshumayela noma afundise. Kubhalwe phansi emthethweni kaNkulunkulu. So manje ukuthi ingane zabafana ezincane namantombazane ehlangene kusayizingane ufundisa lo ngane leyo mfana izokhula yazi ukuthi umuntu wesifazane uyakwazi ukumfundisa ngoNkulunkulu. Ngelinye ilanga bese hlangane lezo kanje besabuze bese angasakwazi ukuphendula lo mama lo noma lo sisi. So ufanele ukuthi yena khona le ndondo ukuthi ke uNkulunkulu nje wathi uzokwehlisela umoya wakhe kubantu bonke. Wengasho ukuthi uzokwehlisela abantu besifazane abafundisa, akubhaliwe kanjalo. Akubhaliwe nje kanjalo. Methi ke kubantwana nasezintombini nasezinsizweni nasemakhehleni ukhuluma ngokuthi umoya oyingcwele thina abantu esingenawo sizowuthola umoya oyingcwele, ngoba uJesu methi ke abeze kubona abeze kumina bonke abomileyo bazophuza amanzi okuphila, khona eziswini zabo kuyogobhoza imifula yamanzi. Bese lithi iBhayibheli lokhu wakukhuluma ngomoya ababezowamukela ngokuba esaphakathi kwabo akekho esanike umoya oyingcwele. So abantu abakholwa kuJesu yonke into ayishilo efundisa babezohlala balinde, njengoba ke athi hambani neGalile niyongilinda khona, ngihlangana nani sengibuye ekufeni. Bese buye ekufeni akhulume nabe eGalile, aqede emva kwalokho athi ke hambani eJerusalem nilinde isiphiwo sika baba engizakusithumela. Akakhuluma ngokuthi ke nonke hambani nofundisa, no, abakhuluma nabapostoli bakhe, abafundi bakhe abawu-12. Wathi hambani ezizweni zonke niyofundisa lenza abafundi abakholwayo babhaphathise. So ngenxa ungaqondi lithatha imbhalo niphambanise ngenxa ukuthi le nkanuko leyo yokufuna ukuzenzela umathanda endlini kaNkulunkulu igcwele kubantu besifazane abaningi namadoda amaningi angenamthetho, angenamgogodla, anawo lo mqondo ukuthi avumela abantu besifazane bazenzele noma kanjani. Mina ngisabile nje ukungibona nje, angisoze ngakuvuma lokho ngokuba kufakazelwa iBhayibheli engikukhulumelayo. Konke engikukhulumayo nje ngimla kufakazelwa iBhayibheli. Kwenzeka kanjani ukuthi ukhona eBhayibhelini kepha umfundisi wakho ufundisa into noma avumele into ephambene nomthetho oseBhayibhelini bese uthi lobo inceku kaNkulunkulu? Inceku kaNkulunkulu ngakuliphi icala? Ngicela uzwe la incwadi kaJoshua sahluko 1 uverse 8 starting from verse 6. Ngifuna uzwe nje from verse 6 uNkulunkulu ekhuluma noJoshua ngezinto ezibhaliwe kule ncwadi. Qina ume isibindi. Manje nina niqinile, yanasi isibindi nina. Ngokuba uyakwenza ukuba laba bantu badle izwe engalifungela oyise. So manje wekhuluma ngeKhanani, manje sikhuluma ngeJerusalem eleshezulu. Thina njengoba ngimlami mina ngiqinile ngibe isibindi. Ngifuna ukuthi ngiholele abantu bakaNkulunkulu kuphi eqinisweni ekukhanyeni.
izwe vele lizongizonda, abaprofeti bamanga bazongizonda, abalandeli babaprofeti bamanga bazongizonda. Yini ngokuba impumputhe ilandela impumputhe. So izwa kangcono mayitshele enye impumputhe khona ziyeweni. You understand? Amen. Go ahead. Qina uma isibindi ngokuba uyakwenza ukuba labantu badle izwe engalifungela oyise. Yes. Ukubanika lona. Qina kuphela ume isibindi kakhulu. Uqaphele ukwenza Ayizwake la. Uqaphele ukwenza ukwenza ngokomthetho wonke akuyala ngawe uMose. So I understand ukuthi iBhayibheli lithini. Ukuze wenze ngomthetho wonke. iBhayibheli liyincwadi ephelele nakho konke kufanele kwenzeke endlini kaNkulunkulu. So mawufuna ukulawula ikhaya lakho nomuzi wakho uzolala kanjani ngezwi kaNkulunkulu endlini yakhe. Ingakho ningenaso isibindi sokukhuluma iqiniso. Ingakho nesibindi sokukhuluma amanga lize nifune ukuthi nizenze abantu engazi ukuthi bangcono ngoba nina nithi iBhayibheli singali ngezwi asili ngezwi. Ngoba angithuki ngiveza into oyifundisayo engekho. Mono Sunday school noma ingane yakhe attend Sunday school kufundisa umama kulo Sunday school. Leyo nto leyo ayikho into efile. Into efile. Yezo nto leyo ngifuna ungilalelisise. Leyo nto leyo into efile. Mina ngizonivezela ngeBhayibheli lento engitshelayo ukuthi kwenzeka kanjani into ukuthi ngikhulume kanje. Ithini ke emva kwalokho? Ungaphambuki kuwo. Unganjani? Ungaphambuki kuwo. So angikwazi ukufundisa into. Ngivumele ukuthi kwenzeke into ebandleni likaNkulunkulu. Ukuthi abantu besifazane bagqoka ababhlukwe. Ukuthi abantu besifazane bafaka upende. Ukuthi abantu besifazane bafaka amacici bapende imlomo. Ukuthi abantu besifazane bafaka izinwele zokufakela abantu amakhanda. Ungaphambuki ukuthi abantu besifazane bapheme emakhanda. Angikwazi ukuvumela lokho. Angikwazi ukuthi ufuya abafana abathandana bodwa baqhubeke bathandane esontweni. Ngeke ngikwazi ukuthi ngizovumela umuntu wesifazane ukuthi azoshumayela la. Ngeke ngikwazi ukuthi ke ngizovumela izidakwa zihlale sibe izidakwa esontweni. Umthetho ufanele ukuqina umthetho. Ungaphambuki kuwo ngakwesokunene noma ngakwesokhohlo. Yes. Ukuba ube nempumelelo. Ukuze umsebenzi woNkulunkulu uphumelele kufanele uqine emthethweni tshele mina. Nomaphi lapho uya khona. So lapho khona uNkulunkulu angibizela ukuthi ngiye khona kuyofika kusebenza yena ngokuba ngikhuluma izwi lakhe liphelele njengoba linjalo. Angibheki mina ukuthi abantu baphendulwe yimina noma ngibani ukuthi abantu abaphendulwe bangaki ngifuna abantu abangaka. Yabo lonke siyenzi lonke. Sinesifiso vele sokuthi sithenge itende sithole imoto nevan sikwazi ukuthi sifake itende sifake nezihlalo sihambe senza uhamba vangeli senze crusade leyo sihambe sivakashela iSouth Africa yonke uma kwenzeka sihambe sishumayela leli vangeli leli leqiniso ngoba vele siphila kuyikhathi yokugcina. So lapho khona engaya khona ngisho uNkulunkulu ngiyofika ngiphumelele ngeqiniso lakhe. Akudingi ukuthi ngizame ukuthi ngenze something ezokwenza abantu benze izinto ngokusheshsha. No. Umuntu ufanele ezwe izwi kaNkulunkulu kube yilo elimsebenza hayi mina. Ngisebenza abantu mina. Ngisebenza ngezwi ekuyilo elisebenza abantu. You understand? So ngifuna ukuveza ke indaba ya Sunday school ayikho. iBhayibheli lithi fundisa umntwana wakho indlela afanele ukukhuluma yiyo. Benisho njalo lithi futhi umntwana ungambambeli uswazi. Uma umshaya ukumsendeza umfaka uswazi eceleni. Yes. Angikhuluma indaba uthatha induku uthatha insimbi ugenqingane ngensimbi lokho sokukusangana. Nginika incwadi yeZaga sahluko 22 verse 6 nginika incwadi yeZaga sahluko 23 verse 13 bese mva siyabuya siya kwincwadi yaJoshua sahluko 8 verse 25. Khulisa umntwana ngendlela eyakuba ngeyakhe. So umzame ukuthi manje njalo ngesonto nenkonzweni thatha umntwana uhamba naye umsapho usenkonzweni. Moyikhaya umntwana umfundisa indlela zikaNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu akamvumeli umntwana ukuthi enze kanje. Lento ufuna ubona mhlawumbe uyifundisa so uzubhekela omama abasebenza ko Sunday school bafundisa ingane wena ukhona unali iBhayibheli iquvile lapha. Awazi lutho ngalo. Funa ubone utshela ingane ukuthi umntwana kaNkulunkulu akayenzi lento. Umntwana kaNkulunkulu uhleze efunda izwi. Umntwana kaNkulunkulu akahambi kanje. Ngokuba wena uyalazi izwi liyaphila kwena. uNkulunkulu ufakile umoya wakhe kwena. Ngenxa ukuthi alufuna umoya kaNkulunkulu nifuna umoya abafundisi. Ingakho ke nithumela ingane zenu ko Sunday school. Ingane mayihambe nawe uma uhamba uyesontweni niyekhwaye niyocula noma niyokhuleka. Kuphela nje engayenza. Indaba Sunday school into engekho.
Amen. Khulisa umntwana ngendlela abeyiyo. So uma izwi lishaya umuntu omdala lengane ikhona lapha iyeza ukuthi ha uNkulunkulu akafuni umuntu ontshontshayo. Yes Lord. Kanti umuntu odala kuphela ontshontshayo ingane afuneka yazi ufuneka intshontsho. Yes Lord. Ngibesa wonke umuntu. Umuntu ingane yeNkulunkulu ayifeni ngoba izwe esihogweni. Yes Lord. So you understand ukuthi izwi likhuluma izinto ezingafanele so umuntu uyakhuluma noqondo ukuthi ngeke ngidlala umfana mina. Ngeke ngidlala intombazane mina. iBhayibheli incwadi yakhe yakutshela ukuthi qaphela inkophe yomuntu wesifazane ezinde. Ungadudiswa ubuhle bomuntu wesifazane. So umuntu oqondile understand uyabona ukuthi umuntu wesifazane emuhle akabe muhle ngenhliziyo hayi ngaphandle. Ngoba amakhosi amaningi awile ngenxa yobuhle nenkanuko yabantu besifazane. Awasiphindele lapha yana ke kwincwadi yakhe Izakha sahluko 23 verse 13 nakhona futhi bese siyabuyela. Ngoba iBhayibheli lishaya kwasani alikhethi. Methi ngiyakuthela umoya wami ezinsizweni nasezintombini nakuzinceku nakubantu abadala akakhethanga wonke umuntu angawuthola lo moya. Umoya lo kumele sibe nawo umoya kaKristu ukwazi izwi lakhe sazi izinto ekumele sizenze nezinto ekumele singazenzi. Into eyenza ukuthi nina ningamazi uNkulunkulu ingokuba anilazi izwi lakhe. Abafundisi benu bayacaphuna lapha nalapha ya banishiye nilenga afike usathana nidonse niwe. You understand ukuthi umuntu athi uyakwasha bese akuneke ngamachopha angakunekisisi. Bethu ngathi usashomo ufike udlule nawe kanjalo. Njalo nabantu abafundiswa abangapheleliswa bafana nabantu ukuthi mase kufika izithabe isikhathi ezinzima baphushwe umoya bathathwe imisebenzi yasemhlabeni. You understand? Go ahead. Ungayeki ukumlaya umntwana. Ungayeki ukumlaya umntwana. Ngokuba uma umshaya ngoswazi akayikufa. Ngeke aze afuma umshaya ngoswazi angisho ukuthi ufanele uhambe umkhela izagila lapha umkhwele nayo yonke lento abanye baze bakheke imvubu no uswazi. Umntwana umuntu omdala ngeke usamshintsha. Umuntu omdala usefuna uJesu uqobo lwakhe. You understand le ngishoyo? Umuntu omdala ungangami ngisho ngangishaya mengafuni ukuyenza ngikhuluma ngeingane mina ezifebayo abafana ababhema intsangu nababhema iwunga abantshontshayo. Umshaya semdala ushaya umphakathi aphinde eqhubeke enze loyo. Umuntu esifazana ofebayo umshaya khona efeba aqhubeke kakhulu. Ukuba lento usenza ngokusaba ufuna ukuyenza isisa phela. Kanti lo muntu bomfaka amazwi ebuncaneni bakhe uluswa yini amazwi omfake wona. Mekuthi manje samncane usakwazi ukumshaya umthuse abone ukuthi lento izongilimaza. Ayifunakala lento awumshaya ngoba udini umntwana umshaya ngoba ukhuza ufaka umoya ukuthi khuzeka ukuba ugotshwa usemanzi mase uqinile uyaphuka. So uma umlaya umntwana ukuyekuzwe ukuthi unecala kanjalo mekuthi usemncane umntwana umfaka uswazi into edala ukuthi uhulumeni aniphuce amalungelo okuqondisa ingane zenu ngokuba bafuna ukuzicontrola bafuna ukuzigqokisa zihambe enqunu bafuna ukuzifundisa izinto ezingasile esikoleni bafuna ukuzilalela izinto ezingasile ku-TV. So awusakwazi ukukhuza ingane yakho bathatha imithandazo esikoleni bathatha uJesu esikoleni yonke into seyenziwa ngokuthi nje hayi phela ukwenza ucansi kefana ukuphuza udrink noma ukudla i-apple. So ukhetha noma ngabe yiphi olifica i-apple emakethe uma ukuthi uya-afford uyalidla. So iSodoma neGomora le ingakho abafana belala nabodwa. Ingakho umuntu eshadile indoda ahamba ufune ukulala enye indoda. Ingakho umuntu esifazane eshadile aphuma ulala ngaphandle emshadweni. Azala izingane ngaphandle komshado. Yini? Sebeniphucile amalungelo enu. Nina nithi niyavota nivotela amalungelo kepha baloko beniphuca amalungelo enu. uNkulunkulu unika amalungelo aqhamuka kuyena angcwele. Nina nifuna amalungelo asemhlabeni abolile. Asathane amandla obumnyama. So besitshela lezi zinto ithi iBhayibheli asilwi nenyama negazi bathi silwa nemoya ezama ukuziphakamisa ngaphezulu kwegama likaNkulunkulu. Do you understand ukuthi lo hulumeni wenu uma ethenzani abortion futhi ucansi malivelele enzonomi kanjani uma ethi ke thatha amakhondom futhi ucansi kufanele lenzonomi kanjani. So imshado ayisabalekile kanti uNkulunkulu ujalela ukuthi indoda fanele inabathele kumkayo babe nyamanye bazalane bande. So manje lento sikhona yabona nje ekhaya kuma wami sibawu 6 akhona oyedwa nesibongo esisalo babo yedwa kusukela ukuthi swami omdala kuze kuyophuma kumagcini owakamkhulu owakaZondo owakadlamini owakandlovu ngimazi umuya wabantu waba uthiwa bakandlovu kuba babahlukene bese kuzoba umagcini wasekhaya ngeke ngikhulume iqiniso angimazi wakabantu. You understand ibhlungu lonto le ukhula ungazi ukuthi uzothi ubani babakho bothi babakho lo ngakusasa uyaza kuthiwa again nangu babakho kuthiwa hayi mawuthathola ukuthi babakho
watholakala kanjani wena uthola ukuthi ubaba wakho noma wakho babentshontshana uma wakho wayehlala nomfowenu nobaba kamfowenu ubaba kamfowenu wayengazi ukuthi uma wakho ulala nobaba wakho kwaphuma wena wazi ukuthi ubaba wakho ubaba kamfowenu then angimhlambalazi ngoba into eyenzeka into esenzakala leyo ngenxa yokuthi imishado nomthetho awuqinile so vele lento ilindelekile lento ukuthi abantu bavele bathola izingane ngaka abafana bezala izingane nga4 nga5 ena 22 years ngoba uhambelana na wonke abantu bazana ababonayo lawo usibiza ngesoka amanyala lelo soka lelo so lento le yokuqina komthetho ilungisa umuntu ukuthi angalokwenza amaphutha ebheke emumva ezisola so uma umntwana umkhuze samncane wemqondisa ukuthi agweme ukwenza amaphutha awukho lento ukuthi wena udla ubusha bakho uzobudlela esihogweni ubusha bakho uzobudlela sona amaphutha nengculaza ubusha bakho abantu abaningi bavula amehlo bavulela ejele esibhedlela emathuneni bavulela ngaphansi kwama-bridge behlala emgaqweni seyiyabuya ingqondo umntwana wakho ungamspoili mfundise umntwana wakho mfundise ungamspoili indaba zama-TV games engamazi uNkulunkulu ayinamsebenzi lonto leyo indaba yokuthi ufuna impahla ezamagama engamazi uNkulunkulu into enamsebenzi leyo yini lezi zinto niyazenza sitile abantwana benu bayangcebeleka badlebeleke kakhulu babe yimdlwembe ngoba abatshelwa iqiniso mawutshela umntwana iqiniso uthi hayi usamncane ungamtshela leyo nto ayisike isikhathi esibekiwe funeka athi avula amehlo ehlakaniphela uNkulunkulu nina bazali niwenzenza iziwula ngenxa ukuthi njalo uhulumeni nale TV enibukayo ku-TV badlala umndeni othize uphilwa kanje na ufuna ukukopela leyo nto leyo uzoyiphila isakwakho into oyibona e-TV umsangano lento enzakala lo mphakathi esiphila kona manje kuphila umsangano emasontweni umsangano ekhaya umsangano kuphila indaba zomkipito imishado ayisekho manje ufebe kuphela into ebusayo nokuphinga so lezo zinto lezo izingane zikhula ngaphansi kodlame ingane ikhulu ibe nodlame vele nje akuzange kube khona uJesu eqaleni nasesisekelweni sokwakhiwa komndeni umuntu wesifazane akakwazi ukuzithoba akakwazi ukukhuluma akakwazi ukuhlonipha ngenxa yokuthi lento ayikho kube uyamthatha umusa emzini uthi uyoshada noma uyagana afika abe umdlwembe lapha abawuhlupha yini lento kaJesu abayazi akayizwa abayiqondi ngiphiwa izwi ukuthi ngiqondise abantu ngendlela kaNkulunkulu hayi ukuthi ngizenzela mina lento le wena uma ufuna ukuphila impilo eqondile engenakusoleka hamba noJesu mase ukhathele ukuziphilela wena ngokuqonda kwakho ubone ukuthi awuphumeleli woza kuJesu uthi uza kuphumuza yena thatha ijoka lakhe ngoba lilula so ukuthatha ingane yakho ise Sunday school wena ungemazi uJesu umsangano ngakho nenza izinto zonke ezenziwa yizwe ngoba yini nina animazi uJesu sengifuna ukunikhombisa ukuthi animazi uJesu ayikho indaba Sunday school futhi angisoze ngayivuma ngoba iBhayibheli lifakazele mnika incwadi kaJoshua sahluko 8 kusona ku verse 25 sengiyayivala ke manje le topic ngifuna ukuyivala ngamazwi ukutshela nje ukuthi ungawuvula uSunday school ungawuvula uSaturday school ungawuvula uMonday school awunamsebenzi benhlulo ukulalela lemfundiso ezike eBhayibhelini esisifundisayo bese uthi ke hayi mina namhlanje ngifuna ukuphumula ngithathe ushaye obandayo ubheke ingane zami zihambe ze-Sunday school uyisikhohlakala wena akho kuphungula izono sifanele ukuthi sizithulule zonke ingakathi lethani izinkathazo zenu kuyena zonke izinkathazo zenu ziletheni kuyena ngokuba yena uyasikhathalela asiphungulwa izono mzalwane ziyashiwa izono mekwenzeka isono sikufika ukhulekela ukuthi iphinde futhi ukhululwe kusona ingakho lithi ke iBhayibheli ke lahlani konke okusindayo nesono esithandela kangaka lezo zinto lezo sihlezi kufanele sikhululwe kuzona ngomoya weqiniso ngokuba inyama ilwa nalomoya lokumele uphele kuthini bathi ngenxa ungabi nalo iqiniso nongamazi umoya nina ngicabanga ukuthi ke esontweni ugcina icala ke esontweni noma ukuyokhonza ngesonto kanye noma mawuzizwa uthandile
uNkulunkulu uthi siyazi isikhathi ngepha ungaseze uya khona eJerusalema nasentabeni ngepha abakholwa kuyena uJesu Kristu bakholwa ngani ngokomoya ngoqiniso uNkulunkulu ekhuluma noJoshua uthi le ncwadi yomthetho mayingasuka emlomeni wakho uNkulunkulu umekhuluma lapha kuMoses kwincwadi yaDeuteronomy ethi uNkulunkulu untanilethele yona ehlanu befuna ukunikhombisa afundise ukulandela izwi lakhe ngoba umuntu ngeke aphile kuphela ngesinkwa nangokudla kepha ngawo wonke amazwi aphuma emlomeni kaNkulunkulu so wena mawuzovula iBhayibheli mzukwane uzizwe ukhathazekile uvule lo verse ofuna ezokukhuthaza ngosho isikhathi sakho ngokuba awumazi uNkulunkulu yena uvula incwadi njengemotivation noma ngenkuthazo for ukuthi wena uphume enkathazweni zakho ezikuphazamisayo ngokufunda iverse elilodwa incwadi le kumele siphile ngayo sibe nobufakazi ngale ncwadi siwazi amandla ale ncwadi le into eyenza ukuthi nilandele Sunday school ingokuba le ncwadi aniyazi yonke noma ethiwa kuyakholwa ekhaya njalo bekiwe enkonzweni noma kuyothandazwa ingane ayisali ihlezi nelandela yakhuleka ingane ikhona uyifundisa ngendlela ekufanele ikhulu ibe yiyona ake sibheke ngencwadi ithini Incwadi uJoshua isahluko 8 verse 25 yes bonke abawa ngalolo suku abesilisa nabasifazane babe izinkulungwane eziyi12 abantu bonke base-Ayi uJoshua akabuyisanga isandla sakhe awelule ngaso umkhonto engaqothuli bonke abakhileyo e-Ayi izinkomo kuphela nempango yalowo muzi uIsrayeli waziphangela khona njengezwi likaJehova amyala ngalo uJoshua wayesesilishiya i-Ayi walenza laba iduma lenqiwa kuze kube phakade liyincithakalo kuze kube namuhla inkosi yase-Ayi wayiphanyeka emthini kwaze kwahlwa ukushona kwelanga uJoshua wabayala ukuba behlise isidumbu sayo emthini basitshinga ngasesikhaleni sesango lomuzi wamisa phezu kwaso inqwaba enkulu yamatshe ekhona nanamuhla verse 30 khona uJoshua wamakhela uJehova uNkulunkulu kaIsrayeli ialtara entabeni yase Ebali njengalokhu uMose inceku kaJehova wayala abantwana bakaIsrayeli njengokulotshiwe encwadini yomthetho kaMose ialtara lamatshe egabaziwe engaphakanyiselanga muntu insimbi banikela phezukwalo ngeminikelo yokushisa kuJehova banikela ngeminikelo yokuthula waloba khona ematsheni impinda yomthetho kaMose ayilobayo phambi kwabantwana bakaIsrayeli bonke abakwaIsrayeli namalunga abo nezinduna zabo nabahluleli babo babemi ngalapha nangalapha okay esekwenzile konke lokho kwase kuvela bonke abakwaIsrayeli yayizwa lento le bonke abakwaIsrayeli base bemi ngapha futhi base bebemngungile uJoshua kwase kwenzakalani phambi kwabapristi namalevi abathwala umphongolo wesivumelwano sikaJehova abafokazi nabokuzalwa izwa lento le kukhona abafokazi nabokuzalwa khona kwaIsrayeli ingxenye yabo ibhekene nentaba laseGerizimu ingxenye yabo ibhekene nentaba yase-Ebali ukuthi abantu lababhekene abangungile njengalokhu uMose inceku kaJehova ebayalile ukuba babusise abantu bakaIsrayeli kuqala ngasemumva wafunda onke amazwi omthetho so phambi kwabo bonke abantu uzofunda amazwi omthetho isibusiso nesiqalekiso njengalokho konke
okulotshiweyo encwadini yomthetho. Yayizona nto leyo. Akho mavesi ezingane nabantu abadala eBhayibhelini. Ufundisa izinto ezikhona zonke kuphi emthethweni kaMose kwese kwenzakalani? Akwabakho zwi. Ukho konke. Akukho nelilodwa izwi. Ukho konke akuyalayo. Ayala ngalo abantu uMose. Angalifundanga uJoshua. Phambi kwebandla lonke lakwa-Israyeli. Phambi kwebandla lonke lakwa-Israyeli. Phambi kwebandla lonke lika-Israyeli. Nabesifazane. Kwakukhona nabesifazane. Nabantwana. Kwakukhona bani? Nabantwana. Akhona umuntu lo ku-Sunday school. Nabantwana. Kwakukhona nabantwana. Befunda izinto zonke uMoses azibhalile emthethweni. Nabafokazi. Kwakukhona bonke abantu ibandla abesifazane nezingane nabafokazi ababehamba phakathi kwabo. Akho Sunday school eBhayibhelini. Lento ethola umuntu omdala ifanele ukuthola nezingane. Ngakho ngivula lezi ncwadi ukuthi iBhayibheli mkhulise umntwana ngendlela afanele abe yiyo. Ngoba ngifuna ukunikhombisa ukuthi iBhayibheli alijiki. Nina nibhizi ngifuna ukuthengela izingane ama-Air Jordan, ama-dirty jean, ama-skinny jean. Nifuna ukugulisa izingane ama-mohawk nama-fade. Nikhathazeke ngalezo zinto ukuthi ingane zenu zike style nini ngoba vele seniphilela uSathane. Nikhukhumeza inyama ngaphezulu kwezwi. Mesishumana kanje kuthiwa ngikuhlaza mina kuthiwa ngikwazi ukukhuluma kuthiwa umoya ingcwele unothando. Umoya ingcwele lona thando nje lo. Haleluya. Ngizwa kumnandi ukuthi abantu bashiswe bagxotshwe ngamatshe. Ayikho incwadi yamaHebheru ukuthi uma umuntu ephule umthetho kaMose kwakumele abulawe phambi kofakazi ababili abathathu. Kangakanani ke umuntu ogcoba umusa kaNkulunkulu ngaphansi kwezinyawo zakhe. Thuwa isiphetho sakhe umlilo ongacihlekiyo. Umlilo osaqeda amaphika enkani. Ngicabanga ukuthi indaba yokukhuluma ngothando mhlawumbe kuloko ukuthi ngicuphe isoka ngisile kubala bengimla bese ngikhaya ngazi ukuthi ngikhuluma into ehlakaniphile enganitshela izono. Ayisho incwadi kaIsaya ukuthi ke lapho incwadi kaIsaya ngikusahluko 58. Ngifuna uyizwe incwadi kaIsaya bese ungitshela ukuthi kunike sisangana mina. Ufuna uyahlanya mina ngoba ngimla ngimemeza. Memeza ngezwi elikhulu. Akusho iBhayibheli lonto sozongitshela ukuthi hayi uma ingcwele nje uJesu unothando ngoba lo Jesu elimshuma nani mazi nishungela abafundisi bamanga nishungela ezosikhotheni abantu abafuna ungena emaphaketheneni besisoka. Angingengile mina ukuthi abantu bathi bamukela uJesu. Umuntu umamukela uJesu ngoba uyazibona ukuthi ungcolile. Yes Lord. Asengisidingo sokuthi ngincenge isono. Nokusiza ngani ukuncenga isono egcineni wephansi esihogweni naso. Ngoba into esehlukana nezona ngoba siyancengwa. Yokuthiwa asenzele nabantu abasha phela izinto esontweni akho into yomuntu omusha la eziBhayibhelini. Thina sikhuluma indaba zokuthi ifanele ihlezi kufundwa izinto zikaNkulunkulu, ukhunduzwa abantu izindlela zikaNkulunkulu. Akho special occasion la. Mina umsebenzi wami lo ngizoze ngife futhi ngimile lapha. Amen. Angisatshizwa mina ukuthi umuntu uthini ngami. Uthi iBhayibheli ke uNkulunkulu unami yini umuntu angangenza yona yosabani. So why mina ngisabe wena? Uzofa njengami kusasa wena. Uzofanele ukuguqa lapha kwaJesu Kristu uvume ukuthi ulizwele izwi lakhe walenza. Ungalenzanga akusho lalela umfundisi ngabe ucupha isoka ngabe ukutshela njengoba ngitshela noma ngabe uyakhala minyembezi noma ngabe uyahayiza mekutshela into engitshela nosakhe into efanayo. Kukwena ukuthi ufuna ukuthatha iqiniso noma ufuna wena ukutshela ngendlela efuna uwena. Abantu abaningi bafuna ukushunyeza iBhayibheli ngendlela abafuna ngayo. Hayi la kumina khohlwa. Soze Incwadi kumaHebheru isahluko 12 verse 5. Sengikhohliwe umyalo omkhulu kinina. Njengokubantwana wokuthi ndodana yami ungadeleli ukuliyalwa kwenkosi. Yini nedelela ukuyalwa le. Nifuna ukuncengwa. Incengela ukuthi izono zenu. uJesu azange ngizomncenga abantu. Kanti kwenziwa yini abantu abaningi bamshiye ngesikhathi ekhuluma la kunina nizela ukudla niyenzelanga ukuphenduka. Abantu abaningi bazela izinto eziphathekayo emabandleni abazelanga ukuzophenduka balungisa imphefumulo yabo. Ingakho amabandla amaningi afundisa ngezinto eziphathekayo emaningi. Ungadeleli ukuyalwa kwenkosi. Uphele amandla nxa usolwa yiyo. Ngokuba inkosi iyamyala emthandayo. Iyamyala njani? Emthandayo. Ishaye yileyo naleyo ndodana. Ekwemyalayo. Bekezelani ekulayweni uNkulunkulu. Nina nihlilo ukubekezela ni.
yonke into iseBhayibhelini. Kathali ngabe ufunani phakathi eBhayibhelini. iBhayibheli lisibonele sempilo oyiphilayo. Okubi nokuhle uzokuthola eBhayibhelini ingakho kuthiwa incwadi engcwele ngoba iphethe wonke amaqiniso. Nika incwadi ezenzo 2:38. Bona bonke abantu abafuna ukuhamba le ndlela ngokomoya ngokweqiniso. Yabo siyeBhayibhelini ukuze wazi ukuthi mase ulizwile izwi kumele wenze njani. Sifanele siyeBhayibhelini. Sikele ukuthi ababefundisa bathini. So nathi simele ukwenza njengabo abasebefundisile ebanikwa igunya wathi uJesu mbani nofundisa abantu nobabhaphatiza egameni likayise lendodana kaMoya Engcwele. Sasifuna igama sesingoma phela sasibona ukuthi akekho umuntu obhabhayiswe ngegama likayise noMoya Engcwele eBhayibhelini. Sifuna igama ekumele lisetshenziswe. Sathola ukuthi lithi iBhayibheli konke esikwenzayo ngabe yizi noma ngabe isenzo sikwenze egameni likaJesu Kristu. Siyabona futhi abapostoli benza izinto egameni likaJesu Kristu. Wathi uPetru ubona phendukani yiloyo naloyo abhabhathiswe. Phendukani yilowo nalowo fanele ukubhabhathiswa egameni likaJesu Kristu. Egameni likaJesu Kristu. So uhlula yini ukwenza njengoba iBhayibheli lisho ukuthi ubhabhathisa abantu egameni likaJesu Kristu? Kukho ukuthethelelwa kwezono zethu. Kukho ukuthethelelwa kwezono zethu. Khona niyakwamukeliswa. Khona ke siyokwamukeliswa. Isiphiwo sikaMoya Oyingcwele. Umoya Oyingcwele, umoya kaNkulunkulu, umoya kaJesu. Wonke uJesu umoya nawo singaba nawo uma ngase ke sifuna ukuphenduka ngenhliziyo zethu. Samukele konke akushilo. Senze konke akushilo. Ngokuba isithembiso ngesenu nesabantwana benu. Isithembiso ngesenu nesabantwana benu. Esabo bonke abakude. Yes. Bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabili. Wafakaza ngamanye amazwi amaningi wathini? Zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo. Nyoze nibuyele eBhayibhelini. Bese nikhathele ukuhamba le ndlela zenu zokuvakasha emasontweni nokudlala umasixhozi nokudlala izindlu nokudlala umatashelana. Uzobe sowubuyele eBhayibhelini uzohlala ngokwenhliziyo yakho yonke nangomphefumulo wakho wonke. Ngoba nithanda izinto ingakho nihambe nizifaka amakhanda ezintweni ezingenamsebenzi. Buyelani kuNkulunkulu ngokwenhliziyo ezipheleleyo. Nizovuma izono zenu. Nihambe njengokusho kweBhayibheli. Nisindise kulesi sizukulwane. Ningaphiki nabantu. Niphika nabantu nina kakhulu. Ne-internet iyanikhohlisa kakhulu. iBhayibheli into nje engabalekile ngalo ndlela. Ngoba uphila ngaphansi komusa kukhithinyiswa legama elithi umusa ngaphambili. Lalela bonke abantu abaphendukayo izonenza abafuna ukubhabhadiswa bazosithinta kule mniningwane oyibonayo. Babe sebebhabhadiswa egameni likaJesu Kristu. Njengokusho kwembhalo. Uma ufuna ukubhabhadiswa uzokusithinta kule mniningwane oyibonayo. UNkulunkulu uzoyenza indlela ukuba wena sifinyelele konibhabhadiswa. Njengokusho kwembhalo. Siyambonga uNkulunkulu ngalesikhathi. Siphinde sibonana uNkulunkulu evumile ngawo umgqibelo ntambama ekseni mekwenzeka. uNkulunkulu evumile. uNkulunkulu uyaqhubeka kancane. Leli vangeli uhamba ulihambise kubona bonke abafundisi nabafundi nabo bonke abantu abaziwa banike leli vangeli. Ungasabi ngalo. uJesu umuntu onamahloni nami ngiyomphika. Angisho ukuthi uhambe ke solo kufunza abantu izinto ngenkani, but nje ukuthi ukhulume nomuntu kahle bese uthi hayi ushare naye into. Uma engayithandi umyeke, ungamphoqi. You understand? Ngoba nje asiphoqi umuntu. But onentando nentshisekelo. Ngoba nje nina nifuna ukushumayela but mase nishumayela ngisho into engayazi. Bonke abantu bafuna ukuhamba betshela abantu ngoJesu. Umtshela kanjani umuntu ngoJesu ungamazi wena? Umbuzo wami lo. Qala ukhuluma ngobufakazi bakho ukuze kubonakale uJesu empilweni yakho. Sifuna umkhuleko futhi. Baba egameni lenkosi yethu Jesu Kristu uNkulunkulu namandla. Siyabonga Moya Engcwele, siyacela Nkosi uqhubeke njalo usiyale. Wena Nkosi obathandayo yabayala singabantwana sizinikele Nkosi ukuba intando yakho mayenziwe. Singakhohliswa Nkosi imidlizo yethu nemicabango engenakho ukuqonda. Kepha kukho konke Kristu Jesu siyacela ubulale zonke izimfundiso ezayifakwa Nkosi abazali bethu zamadimoni zokuba Nkosi sihambise abantwana bethu sibayise ezindaweni lapho wena Moya Engcwele unganikazanga imfundiso. Siyacela Nkosi ukuba izwi lakho libe isisekelo sezimpilo zethu. Siyacela Nkosi ukuba umuntu ongaphakathi kaNkulunkulu aphile ngezwi lakho. Sililambele Nkosi silomele qhubeka njalo uNkulunkulu namandla. Ukhazimulise siyabonga Nkosi izindlela zakho. Ukhanyisa isibani Nkosi ezimpilweni zethu ukuba sazi ukuze sidede kuzo zonke izimfundiso zamadimoni nezimfundiso ezingalethi impilo zingakhazimulisi wena Kristu Jesu njengenkosi nomsindisi. Siyacela uNkulunkulu usigcine njalo Nkosi sidle isinkwa esinguKristu Jesu yena yedwa oyizwe elivela ezulwini njengokufisa kwakho Moya Engcwele, njengokuba wena usisindisile ukuba senze intando yakho singenze yethu. Khazimuliswa njalo uNkulunkulu emaphakadeni uKristu Jesu manje naphakade. Amen.